Sanibonani ma-Africans, sanibonani South Africa, sanibonani nonke emazweni. Ngisacela abantu abazoyibuka le video nidlulise iziyofika kumongameli uZuma. Yebo, sifike futhi nasendlebeni ze-DA. Iziyofika futhi kuphakela. Iziyofika le video futhi kuJacinta. Iziyofika futhi le video kungizwe. Bafowethu lento eniyenza ihongo. Kakhulu umuntu engimblema uZuma because uwena baba wekhehla ongayihloniphi, uwena osupply labantu, osupporta ongizwe, ophakela, oJacinta ukuthi bahamba bayenze lama march and march othi kuhlonyezwa abantu bokufika. Angale yebo nithi ngifuna ukulungisa izwe kodwa ngendlela enenza ngayo cha bafethu. Umuntu onamaphepha muyekeleni lento eniyenzayo nina nifuna ukuchitha igazi ngento unnecessary. Baba Zuma wekhehla Zuma uphuma ku-ANC wakhuliswe ANC ngoba ugreed ngokuthi ugreed selfish baba wawu president ku-ANC wayeka kwa usaphela isikhathi sakho wabuye wazovula iparty yakho MK. Ubugreed lo ubugreed mawuqeda namhlanje ANC awusayihloniphi ansayihloniphi ANC sudibene ne-DA ukuthi niyenza lamanyala niwenzayo uyenza lento uyenzayo unenqondo ebhedayo Baba Zuma ifane nawo lento uyenzayo umdala mongaka ngesikhathi Baba Zuma uhlunyezwa amabhunu egoli uyabaleka uyohlala eMozambique yakhumbula eMatola wazi wathola ingane khona angiyekho ngisho noyedwa ukuhlukumezile baba uye wayisukela ngesikhathi sakho esiright wabuyela kuphi eSouth Africa. Namhlanje masubona umuntu waseMozambique umbona njengesitha. Umuntu waseMozambique akusona isitha sakho Baba Zuma. Ubona abantu bokufika kuwe bayisitha. Ududuzana Zuma wena nje umzalele kuphi? Into oqala ngoba umzalele eMaputo. Mawuqeda lapho kuyena futhi wayogana ingane yase Dubai. Washada eDubai lo mfana ududuzana wabe nengane wathatha umfazi waseDubai. Ubani omhlukumezile ngoba naye bekuyiforeigner ngale. Hayi man yazi lento eniyenza Baba Zuma man umdala man. Yabona before uact kumele uhlale phansi ucabange uthi lento ufuna ukuyenza iright or right. Baningi abantu abalapho abantu bokufika abanento zabo abangamusheli umuntu abayisebenzelayo khona manje kumele abantu balahlekelwe into zabo ukuthi wena unenhlizembe Baba Zuma unenhlizembe ugreed selfish awubafuna abantu bokufika lento akusinto namhlanje and uyakhona ukuphuma kuba camera uyikhulume le nto uthi ukhona abafazi abaphucela izinto ngobantu bokufika bapha abantu abaphucela izinto ngabantu bokufika. Hayi Baba Zuma badala before uact kumele ucabange before you must think first ukuthi lento ofuna ukuyi-act ofuna ukuyenza izoba right na ninciphisa umnotho emateksini amateksi hamba empty komuntu eteksini abantu bazodlelwa imoto beside nabantu bamashop nabantu bana man please ayifani nayo kufanele lento yenzayo umuntu okwakuyi president namhlanje sobuzwe wenza kanje njengoba uyenza wena. Hayi Baba Zuma man Nhlizembe ubani ongavotela uphakela bo president wamba ukhohlisa abantu uphakela zo president kusho bani yazi mara hayi wrong lento yenzayo Baba Zuma nawe wacasha emazweni abantu nihlunyezwa amabhunu wena mara wena uzanga wahlunyezwa wena kwathuleka tu bakuphatha kahle why wena ungakwazi ukuphatha kahle abanye abantu uyikhehlele njani wawubhayizisa ANC because wena uphuma phansi kwa ANC lento yenzayo wena ne-DA njengoba nihlangene ne-DA nifuna ukubhayizisa ANC nayibhayizisa ANC kuba ngathi ANC useless kanti abantu aba useless yini
ikhuliswe ANC isebenze ANC yenzela abantu ANC ama South African ama RDP njengoba namhlanje abantu basahola ama grand nani ANC manamhlanje wena ANC uyayibhayizi neyinyela ANC nene neDA uhlenge neDA ukusa nje kuphela idlulisele video ifika kuso leso silima sekhehla